Hey. Hello baba. Hello Thiyabo. Kunjani? Ngiyaphila. Ushap? Yeah. Bekunjani esikolweni namhlanje? Oh bekumnandi yo. Nice, I'm glad man mfowethu. Benginabangani bami. Oh, hey makukhuluma ngabangani. Yazi mangikulanda la ngihlale ngikhohle ukubuza. Awungitshela, uba lo mntwana lo ngathi uphethe ibag ngathi green le. Ngiphi? Angimboni mina. Ibag nayo green le uhamba nalo sisomuhle wena. Oh, hayi ukinele lo. Ungena nami class. Oh, nifunda nonke. Yeah. Manje lo mlandayo ubani lo? Hello mama akhe lo. Mama akhe lo muhle lo. Oh, awungitshele. Unokuthi mhlamba lande ubhuti or ubaba nyana or something or uhlala kumama lo. Angathi ukinela kana baba yazi. Oh. Hleza hamba nomama akhe. Oh, kana baba. Alright, ngiyabona ukuthi abagibela iMercedes ngibone ngelinye ilanga bahamba ngeAudi lenkulu le. Hey phela ba rich labantu. Yeah. Futhi sometimes ungiphi imali. Yeah. Oh, so ningabangane noKinelo? Hayi mina nginabangani bami. Kinele hayi. Hlala eklasini nami nje Kinele. Why ungabe umngani noKinelo Marithi yami? Baba nginabangani abaningi. Right. Okay, manje phela ngenzela ukuthi at least uyazi kumnandi siyabona mawukhula man kumele wazi abantu nijwayelane nabantu like iba umngani mhlambe kusasa niqale niba bangani uyabona. Okay. Mama nginabangani abaningi. Right. Okay, asenze so. Why wena unga invite uKinelwe kulomgqibelo siya kuwo ukuthi sizobraya mhlawumbe aze nomama akhe uyabona sizibrayele nje nina nidlale noKinelwe mina ngiyabraya nomama uyabona. Baba, mina ngiright ngabangani abaningi. Right mina. Hawo. Siyama ngithi niyavakasha nje ngenzela ukuthi sazane singabantu mos. Baba yini ngathi uthanda umama kaKinele lo. Yeah. Hey baba wena strange. Ngathi ngizohamba nomalume. Baba yo. Hawo. Manje uyaphuma? Ngizohamba nomalume. I-school bag lesasishila. Right. Hayibo. Thembe ngibuza nje mina ngithi ngiyazibuzela. Emadoda.